Umlandeli kaMthandeni Manqele uthi uMthandeni kunabaculi abacula umaskandi kodwa abangabalandeli bakhe. Ubesenza isibonelo ngegidangoma likaKhuzani uThibela umfowampongozi. Wathi uThibela uwumlandeli omkhulu kaMthandeni ngoba even ku-Facebook wakhe uposta kakhulu ngeCokama Elisha ukudlula ukuposta uKhuzani. Uyinkosi yamaskandi, yabona nje ngisho uThibela umlandeli kaMthandeni ayekho ongakwazi lokho. Yabona indlela aphosta ngayo uMthandeni idlula indlela aphosta ngayo ibhosi yakhe uKhuzani. uMthandeni kunabaculi abaningi abangabalandeli bakhe, abaculi umaskandi bangabalandeli kaMthandeni. Yabona, bangakubalela bona ngashona ilanga mhlawumbe bawu-44 bonke abalandeli baMthandeni. Yabona, nanokuthi futhi uyinkosi yamaskandi ngenkani. Yabona mzala, lo nto nakhe sisho ngenkani. Niyathanda noma ngithandi, uyinkosi yamaskandi, siyakusho lokho. Akekho futhi uzophika, siyanitshela uMthandeni inkosi yamaskandi. Yeah, asimbuzi sanitshela nje uMthandeni inkosi kaMaskandi, like it or not. Oh.